bezela kuzoyuka nathi bazalwane ukuze sibonane nobaba walithwala ihlazo lethu. Namhlanje ke bazalwane sizothwala lelo hlazo, ihlazo kahle kahle elethu. Wayethwele ngoba enzela thina ukuthi sibonane nobaba uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wethu esithanda. Amen. Amen. Lapho bazalwane sizophumela ngaphandle kwekama sothatha ihlazo lakhe. Amen. Baba wethu umakaya zosulekele ngamasi yakhe nginasekho. Nalo sayithwalele ihlazo lakhe. Namhlanje ukhona uJesu Kristu. Sikhuthaza abazalwane. Egameni likayise kama lendodana likaMongwele baba wethu onamandla uNkulunkulu ophilayo umhlabelelo wahlatshwa eKalvari ngenxa yezono zethu ukuze sigezwe sibe nephileni. Baba siyathandaza egameni likaJesu mabosaba umkhosi wakho uphuma izwi lakho phumela ngaphandle kwekama thwala ihlazo lakhe. Baba siyathandaza phuma nathi Nkosi abelona loyo egameni likaJesu aphosa inkathazo zakhe. Amen. Baba kuwe egameni likaJesu uthatha udumo sunika wena ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Baba wethu
sibonga umnikelo omuhle owenza ngendodana yakho. Ukuthi izoqhele esikhambalweni ithande ihlazo lethu. Ukuze thina Nkosi sibizwe ngabantwana bakho. Sasingasafanele, sasingezanga kahle. Sasonile kakhulu, sasiphule yonke Nkosi imithetho yakho. Singahambanga Nkosi ngezimiso zakho, kodwa Nkosi ngothando lwakho nalo ngathi. Wasenzela umusa ngendodana yakho uJesu Kristu. Sikule ndawo kaZokufika amazwi ayisikhombisa owakhuluma usuzongena ekhaya lawo mazwi namanje ayasiselela. Abantwana bakho bazodlulisa umbiko omninimandla onke oqonde ufufele thina ngalosuku. Bakho bafihle Nkosi amakhosi sibone wena ukhulumisana ngezimpilo zethu. Singakhohlisi
Sibongele baba bishop wethu nebandla lonke elikhona sibonge seshondele ilanga ingene esifundweni singena esifundweni izwi lokuqala sithola kuLuka 23 verse 33 isihloko esikhulu sithi uJesu ephambi kukaPilato noHerodi. Siyaqala ukufunda. Sebefikile endaweni ethiwa ikhanda bambethela khona nazo izelelesi. Bambethela khona nazo izelelesi esinye kwesokunene esinye kwesokhohlo. Kepha uJesu wathi baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Babelana izingubo zakhe benzelana unkatho. 35 Abantu bemi bebukela nababusi bamkolodela bathi wasindisa abanye kazisindise yena ngoba enguKristu okhethiweyo kaNkulunkulu. Namabutho ambhinqa enza kuye amnikela uvinika ethi uma uyinkosi yabaJuda zisindise. 38 Kwakukhona nombhalo phezu kwekhanda lakhe phezu kwakhe othi lo uyinkosi yabaJuda inkosi ibusise. Amen. Engiya la Nkosi Amen. Izelapha ngokudangala uzobona inkosi yami lenga. Amen. Esiphambanweni yalibona lelo gazi elehlayo. Indaba ebhalwayo namhlanje nayithi zawunqamulela bazalwane. Amen. Baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Hallelujah. Amen. Izweni yami ngiyangithinta uthi inkosi iminyaka ngeminyaka iphansi kweJerusalema. Ihlabelela phansi kweJerusalema. Ihuba phansi kweJerusalema. Kanti amyazi. Hallelujah. Ingenza njani bazalwane ukuthi inhliziyo yami yenze ukuthanda uNkulunkulu. Hallelujah. Babenza nabo bethi babukwa ukuthi mangibone mina ngiyakwazi ukubamba. Sengathi namhlanje emzalwane wami nawe ungathethelela. Kodwa ukube kwakuyithi ngaba bameli bakhona ngaba amajaji akhona kuba kuyothethwa icala. Hallelujah ukuthi ngibethele esiphambanweni ngazilungu. Kodwa indaba ithi kaJoshua kaJesu bathethelele. Bengifuna ukutshela mzalwane ukuthi ngelinye ilanga amadodana ukakhuluma ngamanye amadodana ubaba khuluma ngadodana kaJakobe bazalwane. uJakobe engaboni ifika indodana yakhe enguJakobe yaza kumroba ngoba ifuna ifa. Nkosi yokuthulani busisa. Kodwa akazange uJakobe ayiqalekise wathi mntanami thatha ifa onika yona ifa lozana. Nawe kungenzeka namhlanje ukhuluma ukuthi uJesu wathi
nawe awazi lutho kanti vele ubufisile ukwenza lokho ubufisile uba wenza izinto ezingalunganga phambi kaNkulunkulu kodwa ngenxa kuba ukhuluma indoda ezwayo ubuhlungu ukhuluma indoda egorisiwe indoda ephuma igazi kodwa ithi mina ithi bathethelele khona yini okwaziyo ugqoke wenze yonke into uhamba ukhipha imali ngabe kukhona enokwaziyo ngabe uyamazi uJesu ukuthi khona bazalwane noma namhlanje na sizobukela bazalwane abathandekayo uthi wenzikane kanti asinaso thina isono asithethelelwe abantu benzile isono kodwa uJesu uthi bathethelele Nkosi ngoba bazi abakwenzayo mhlambe haleluya mhlambe wayibona ukuthi okugqosha mhlambe babebona izinto ngoba bambethela nje uJesu ukukhulumela ukwabelana ngempahla zakhe haleluya kodwa yonke into abangazange bayithola abawutholanga umphefumulo kaNkulunkulu haleluya basitholela bona ukuthi babelane ngempahla zakhe kodwa indaba kaNkulunkulu ayizange ngithola ngathi ngithi nawe namhlanje musukwenza izinto uthi bengazi uthi ngenza Nkosi kusisa wayesekhala Thixo wamile sizothola izwi lesibili umloba wamvangeli uMateyu chapter number 27 siqale ukufunda ivesini lika 45 siphindele lika 46 sihlokwana sakhona sithi uJesu usesiphambanweni Amen.
verse number 45. Kepha kusukela ngehora lesithupha kwaba mnyama emhlabeni kwaze kwaba ihora lesishagalolunye. Verse number 46 nelokugcina. Kepha ngehora lesishagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eli, Eli, lama sabakthani, okungukuthi Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Nkosi mayibusise ukufunda kwezilayo manje naphakade. Amen. Ayibonge inkosi bazalwane. uNkulunkulu umnene mandla wonke nonguyise wenkosi yethu uJesu Kristu. Kanti Nkosi yami izwi lakho baba wethu ongcwele ukuqala kwenzela umthandazo. Bele Nkosi yami likhoma Nkosi ukukhala nokushina ukuzwa eshiwa. uNkulunkulu wethu omuhle Nkosi yami ubaba wakhe. Baba wethu ongcwele siphambi kobuso bakho nansi inceke yakho babezokhuluma Nkosi ngezwi lakho. Siyathandaza uNkulunkulu wethu omuhle, vula Nkosi izindlebe zethu baba wethu ongcwele Nkosi yami, uma Nkosi ekhuluma ngalo Nkosi yami kungabi ngowakho umlomo kodwa Nkosi yami kube nguwena uqobo egameni lika Jesu Kristu baba wethu ongcwele. Sicela usihleleke yena egameni lika Jesu, kusuka Nkosi yami ekhanda lakhe buya Nkosi yami ematheni onyawo lakhe ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu inkosi yethu asifelayo manje naphakade. Amen. Iyabasebenzela. Sanibonani bazalwane. Amen. Bekumakhelwane. Mzalwane. Ngakholwa yini? Iyabasebenzela. Hey God. Ubehlangana nabantu abanenkinga. Hey God. Bese lithabatha uhlaka lakho. Hambe ukukholwa kwakho. Bengayiphutha abazalwane. Sesihlangene kanti lento uNkulunkulu ayifunayo asipheze. Ngaphandle kokukholwa ngenzeke. Ushiso kaNkulunkulu. Yeah. Ngoba mhlambe efunda ivesi engenta lithi kwakuyihora lesithupha uJesu eleke siphambanweni kwase kuba mnyama.
Ngalesikhathi kuba mnyama wayesazwakala ukhona ubumnyama ememeza. Eloi, Eloi elamasabatha. Ethi uNkulunkulu wami ngishiyelani na? Abantu bonke babemangele ukuthi la kusemini kodwa kumnyama. Abantu bonke bathukile bangena endlini balayithi ibani. Kodwa inkinga kusemini kodwa kumnyama. Kwani isifundo esikhona la ebefuna sisibheke. Indaba uJesu ngalesikhathi kumnyama bese sizwakala ememeza uyise. Eloi elamasabatha. Ngalesikhathi kumnyama ubumnyama wasisikhathi buyakususa wena ebukhoneni kaNkulunkulu. But there is a lesson today. Yokuthi noma kumnyama uNkulunkulu uyabizwa. Noma ngathi izinto esavumelani nami kumnyama kodwa uNkulunkulu uyamanyeza. uJesu umemeza kumnyama uyise. Sanibonani bazalwane. Amen. uJesu ubanjwa amabutho. Ayimise siphamelele umbethele. Laba bantu ababamba uJesu bambethela. Babangaqali ngoJesu ukubethela umuntu. Babangaqali ngoJesu ukubethela umuntu. Babemazi kahle umuntu osesiphambalweni ukuthi wenzayo. Omunye mayebethela wayehayisa. Omunye mayebethela wayekhala. Omunye mayebethela wayethuka isinhlamba. Ngoba ubuhlungu ayibhekene nabo wayekwazi ukubekezelela. The fulfillment of the prophecy ka-Isaiah athi njengemvu phambi kwabagundi bakhe ayivulanga umlomo wakhe. Bayambheka lo sesiphambanweni bayathuka onjani lo ngoba sibadala ubafaka la bayakhala kodwa lo akakhali uyathula nje. Bamfaka umkhalo wameva wathula. Bamfaka ipikile ezandleni wathula. Bamfaka ipikile enyaweni wathula. Kodwa ngalesikhathi ezwa something isuka kuyena usezwakala memeza. Ipresence kaNkulunkulu kwindodana ihlala izwakala. Nasekhaya kuzwakala ingane zithi seyabuya ubaba manje. Ngoba ikhona lento ebatshela ukuthi ubaba usendleleni. So ngalesikhathi uJesu le izosuka abamaziyo uNkulunkulu. Ngalesikhathi uJesu bazalwane ezwa ukuthi uYesu uyamshiya. Akavumanga ukubekezela. Akavumanga ukuthi abantu bazothini. Kodwa wezwakala memeza. Eloi, Eloi lamasabatha. uNkulunkulu wami ungishiyelani? Sinephutha thina lokuthi noma sesishiwe kodwa siyaqhubeka sishumayela. Yesu. Noma sesishiwe thina siyaqhubeka senza imisebenzi kaNkulunkulu. Kodwa uJesu kamhlula ukubekezela la. Uyakuyisa ukamshiya. Uma ebheka abantu abaseke eduzane. Uma ebheka abafundi bakhe abaseke eduzane. Ubheke izitha zakhe uthemba ngayizono. Uzwakala ekhuluma ethi bafundi bakhe nisazongishiya nina. Nibuyele kwabakini. Nkosi yami. Kodwa baba ngeke ngishiye yena. Kodwa manje ngiyenzekalayo. Usala siphambanweni but uYesu yamshiya. Babazalwane uNkulunkulu uyamshiya umuntu. uJesu la uyabethelwa ngeqala ngalazi. Ayibonge Nkosi. Amen.
Kubuhlungu ukuthwala ikhaya ongahlangene nalo. Lithi zikaNkulunkulu wayethwele izono zabantu. Sibancane thina la ngoba wayethwele izono zezwe lonke. Lithi zikaNkulunkulu uma izulu limbheka. Wakakothandaza eGetsemane. Akathandaza. Lithi zikaNkulunkulu waphela amandla ngathi yawo. Wahlingeloza ezulwini yazombukula. Kodwa manje esiphambanweni akwahlingelosi akwenze lutho ubona uNkulunkulu embalekela. uNkulunkulu embalekela. Ngenxa yokuthi wayegcwele izono zabantu. Ma uNkulunkulu embheka wayibona izono zethu phezu kwakhe. La kukhona khona isono ngoba uNkulunkulu akahlali khona. Hayi sekuIsaya. Isaya ingalo yakhe. Abazalwane ingalo yakhe. Bendlebe yakhe. Kodwa ububi benu ubusithile ubuso bakhe. Ngamanye amazwi uJesu uNkulunkulu akasakwazi ukumbona ngenxa yobubi bethu obabuthwala uyena. Ayibonge Inkosi. Uma thwala ububi bethu izulu liyampheka samtholi. Ayibonge Inkosi. Ngizothi namhlanje nayi indaba la ikhona. Uma ufuna ukuhlala uNkulunkulu alungise indaba yakho nesono. Ngoba isono siyamhlukanisa umuntu noNkulunkulu. Jesu uyamemeza. Eloi. Eloi. Elama sabachthani. Athi uNkulunkulu wami. uNkulunkulu wami ushiyelani. Bazalwane uNkulunkulu uyamshiya umuntu ngenxa yesono. Ayibonge Inkosi. uNkulunkulu uyamshiya umuntu ngenxa yezinto ahleli kuzo. Endikhona ingozi la sengihlala phansi. Yabantu abahlala ngenkani sebetshelile. Yabantu abahlala ngenkani sebetsheliwe. Kuthi lento ayizukisa ndawo. Ayibonge Inkosi. Kodwa kubeka umuntu ahlale. Siyazosifundisa abazalwane. Kuthi noma ukholwa siyakufikela izinto. Jesu wayeUNkulunkulu. Kodwa samfikela isikhathi sokuthi uNkulunkulu emshiya. Ayibonge Inkosi. Wonke umuntu kunesikhathi sokuzwa ukuthi uNkulunkulu ukushiya. Ubiza bani wena? When the presence of God moves away from you. Umkhona uNkulunkulu kusuka kuwe. Akepha amathemba akho. Njengathi lelilanga into ayenza uNkulunkulu uJesu akwazi ukumemeza uNkulunkulu uyise. Ingoba there was a communication. There was a isivumelwano phakathi kwakhe. Nobudlelwano phakathi kwakhe noNkulunkulu. Akwazi ukubiza umuntu ungene ebudlelwane naye. Akwazi ukubiza umuntu ungawabekile amathemba akho kuyena. Sengiyakhuleka abazalwane. Eloi, Eloi lama sabachthani. Ingenzeka lento ukuthi ngila khona abangekho la ngenxa yami. Njalo mathi Eloi, Eloi lama sabachthani. Bamba lokhu.
ezofundisa wena ukuthi maze kushubele empilweni musu ukuthula musu ukuzethemba kakhulu musu ukusaba ukuthi abantu bazothini kodwa vula izwi lakho umemeze ubheka kuye uNkulunkulu wami ngishiyelani bala message ona libobosi benele bebeshi baba wathona amandla uNkulunkulu ophila egameni lika Jesu Vilako Nkosi liyaphila Vilako namandla vilako lona lona esinda ngalo Jesu thi Elohe lamasabatha Nathi Nkosi yami siyafunda ukumemeza simbiza uNkulunkulu ngekhathi zonke Aba bantwana bakho la libandla lakho siyathandaza sifundisa Nkosi yami ukumemeza nasemzimeni egameni lika Jesu Nkosi yethu manje naphakade amen Amen. Abakwazi Yabingelela baba uBishop uye lo msisi wakhe ibingelele omongameli bonke isifundisi ibandla lonke elihle igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Sizoya esilethu izwi lesithathu ngokwevangeli lika Johana. Amen. Sahluko sesikana 22. Sahluko sesikana ivesi lapho kufundeka khona kanje ngasesiphambanweni sika Jesu kwakumi unina udade wabo kanina uMaria umkaKleophas noMaria Magdalena uthe uJesu embona unina nomfundi amthandayo bemi ngalapho wathi kunina mame bheka indodana yakho wayesethi kumfundi bheka unyoko kusukela ngaleso sikhathi lowo mfundi wamthatha uMaria wamnakekela Inkosi ayibuse ukufundwa kwezilayo manje kuze kube phakathi Amen. Amen. Begani
Ibandla lonke likaNkulunkulu. Amen. Siyathula esegameni likaJesu. Alibonga igama lenkosi. Siyabonga. Amen. Indaba. Alibonga igama lenkosi. Indaba ingencwadi ebhalwe uJohn. Alibonga igama lenkosi. uJohn ubhala incwadi ngoJesu. Amen. Namhlanje mawufuna ukwazi kangcono ngenkolo, funda incwadi kaJohn. Mawuqala nje uthi uyaqala uyakholwa, funda incwadi kaJohn. Ngoba ayikho inkolo ngaphandle kaKristu. Amen. uJohn akafani nabanye abapostoli. uJohn uJesu wahlangana noMatthew wathi ngilandele. Amen. Kepha uJohn wazi ngoJesu engakafiki. Alibonga igama lenkosi. uJohn wazi ngoJesu naye uJohn engakafiki. Alibonga igama lenkosi. So uJohn uphethe indaba ephelele ngoJesu. Alibonga igama lenkosi. Ungubani lo John? uJohn akakhuluma indaba ayizwe ngabantu. Ukhuluma indaba ayibonile. Ayifani indaba ayitshelwa ngumuntu ayizwile nanomuntu ayibonile. Amen. Alibonga igama lenkosi. Simbona uJohn ethi ukhona ozayo. Uthi mina ngisiye yena, kepha ukhona yena ozayo. Uthi mayefika yena, uthi ngangikhona kuBaba, likali iBhayibheli. Uthi mhlawumbe ungakamiswa ngangikhona. Alibonga igama lenkosi. Uyabhala-ke manje. Lithi iBhayibheli uJesu siphambanweni. Mawufunda umbhalo wasephelelwa amandla. Amen. Amen. Uthi ushumela ngedeme lapha. Izicubu sesihambile. Alibonga igama lenkosi. Amen. Manje ngiyazibuza ukuthi ubani webhala incwadi? Ubheka ukhona uJohn noma kaJohn ababili. Amen. Amen. Bakhona uMary. Kutho umkaka Cleopas. Ukhona uMary Magdalene. Niyazi umlando kaMary Magdalene. Unkosikazi adumisayo lapho kukubi khona. Uthi ke ababhala uJohn uthi uJesu mama bekindodana. Alibonga igama lenkosi. Amen. Sengathi wayazi ukuthi kuyafika isikhathi lapho izingane zidayiswa oma wazo. Kunesitoni namanje eSouthern Cape uJoseph Smith akatholakali, utholakala ukuthi wadayiswa oma wakhe. Kanti abalifundanga incwadi ethi mame bekindodana. Uzothi omunye cha wethi bekubheka indodana, hayi indodakazi. Igama elithi indodana, it's a man representing umntwana kaNkulunkulu. Angithi niyazi ukuthi iBhayibheli umuntu wesifazana ophuma endodeni. Ngakho methi mame bekindodana, noma wesilisa noma wesifazana, noma ufika ngo-2 ebusuku, noma ngabe uyaphuma, noma ngabe uyaphuza, noma ngabe uthi mame bekindodana. Noma uphi imali, noma ngabe uyayithatha imali, mame bekindodana. Alibonga igama lenkosi. Ubheka amazwi ayisikhombisa. Uwodwa umyalo kuphela. uJesu wenzayo. Alibonga igama lenkosi. Uqala uthi baba thathelele. Uthi manje Eloi. Kodwa kuwona umyalo awushiyeka phakathi komama nendodana. Uthi thandanani. Njengoba sibona iSouth Africa ilento njengamanje khona abazali abangazi ukuthi ingane zabo zidawe kangakanani ngalesikhathi. Khona izingane
esingazi ukuthi abazali bazo bakuphi ngalesikhathi thina sisiphambanweni. Umkhuleko enginawo kulezi nsuku ukuthi uma ubuyela ekhaya wena mzali ngicela kuwena sengathi ungafika indodana ibuyile sekuphele 7 years kuphele 10 years ungayiboni indodakazi uyazi ukuthi isebenza kahle ihlala egoli iphila life sengathi ungathi ubuyela ekhaya ufike khona kodwa ke kwenzeka kanjani na bawuthatha uJesu umenze abe yinkosi nomsindisi kuzakwenzeka. Alibonga manje Nkosi. Ngime nesithombe sikara hop mangabe kunamadoda ayisuka lo ibutho athi mangabe ngena kulomuzi awathatha afike. Alibonga manje Nkosi. Ngoba namhlanje siphila esikhathini uma ngabe ingane ike yenza intombi kumele ukuthi kwazi umhlaba wonke. Hayi ungatshela umhlaba tshela uJesu. Alibonga manje Nkosi. Ukuthi ingane imoshile ngo-12 ebusuku uyaphi efonini engabe uya edolweni mame ngekudodana. Alibonga manje Nkosi. Ngibona mina ngami mase ngizwa mase ngibuyela enkosini uyangitshela umame ungangiloko ngihamba ngiyotshela ubaba uSikhosana ngendaba yakho uthi ubaba uSikhosana wayevela mbuke nje mame ngekudodana. Omunye umuntu ozothatha lo mfana yeganga angihambe ngiyotshela abanye ukuthi lo mama uhlushwa indodana. Amen. Amen. Ufuna kwenzeke yenza kahle. Ufuna kwenzeke thatha uJesu Kristu empilweni yakho. Amen. Ngibonga manje Nkosi. Hallelujah. Wow.
elesine Jesu sesiphambanweni kanjalo esinye sezelesi samhlambalaza esosiphakelwe mayina samhlambalaza sathi wena usiye uKristu na zisindise kanye nathi sasiphendule esinye sasithethisa sathi nawe awumesabi uNkulunkulu ingani kulokhu kulahlwa nawe na thina kambe okufaneleyo ngokuba samukela okulingene esikwenzile kepha lo akenzanga lutho olubi sasithi Jesu ngikhumbula ukufika embusweni wakhe wathi inkosi ngiqinisile ngithi kuwe namuhla nakuzakuba nawe eparadisi linjalo izwi lenkosi manje naphakade amen. Ngibingelela ubaba uBishop. Baba uBishop. Omongameli nabafundisi bonke. Bewathi ba uBishop manje ukhatha. Amen. Sibonke. Amen. Nalabazwi ke eziphathise wona namhlanje abazwi asingezelelele ezaziphalelwe kanye noJesu. Amen. Esinye sithi awubesabi noNkulunkulu. Kazi thina singazi uba kufanele. Lwesibethelwe nayo kufanele. Inkosi inkosi. Amen. Jesu. uJesu ubuyisa impendulo ngaleso sikhathi uthi khona namhlanje sizoba nawe eparadise. Bazalwane ngifisa ukuba bimuke bazalwane sengathi esingangabheki indlelelesi namhlanje lesi sibheke thina Nkosi ungalindeli selelesi esizothi Jesu ukhumbule alokisho wena uthi Jesu ukhumbule. Hey bazalwane siqalekile emakhaya siqalekile endleleni zethu siqalekile emabandleni esiwaphethe bazalwane siqalekile kodwa usukela abantu abazothi Jesu ukhumbule. Indaba enkulu uthi Jesu ukhumbule. Uma sekukhumbulile uyayazi into azoyenza ngalesi simo sakho. Amen. Kunabantu ababayizimo zemhlaba. Inkosi ibusise. Kunababa ababayizimo zemhlaba akulencali sokuyancala ngo-19 bani kuze manje benkinga kuyona izineminyaka engaki nayo ngizothi namhlanje akungayibali iminyaka akathi Jesu ukhumbule. Ngiyacabanga bazalwane ma ngizindla ngalelizwi ngithi kunabefundisi abathunywa emabranchini kwathi abambe bayowaphatha wayifika ibranch ihlupheka ungasebenzi umuntu ebranchini namanje futhi kusenjalo ungesho imfundisi uthi Jesu ukhumbule ngebandla awuthume kulo. Yenze inkinga bazalwane sithi sabefundisi indaba yonke sibheke sebantwini kanti lese ngathi idinga wena Nkosiyobi wethume ebantwini behlupheka namhlanje basahlupheka ingane Jesu ukhumbule ukuthume kubona bekhula bawutshela insuku zonke mfundisi ngiyagula kunana insuku angesi enkonzweni ngoba uyagula wakufika egula namanje usagula ungesho namhlanje Jesu ukhumbule
Ngikhumbule ngosami ngikhumbule umehluko abantu bengithume kubona Jesu ngikhumbule masufike embusweni wakho sengathi singabantu namhlanje abazokhunjulwa nguJesu yini sithunywe ebantwini sithunywe uNkulunkulu abantu behlupheka baqhubeka bahlupheke abantu bayafeyila asilungisi into bayaqhubeka namhlanje bayafeyila ube nesikhumbule uNkulunkulu sithi sifike babadleni bekhona umehluko ungasangikhumbuli ngenxa yami ungikhumbule ngenxa abantu ongithume kubona Jesu ngikhumbule ungasangikhumbuli ngoba ngifuna ukuba ngcono kodwa babengcono abantu ongithume kubona Jesu ngikhumbule masufike embusweni wakho sengathi ngasisho sonke Jesu ngikhumbule yebo siyayibala iminyaka siyazibala izinhlupheko siyazibala iy'nkathazo siyakubala konke okungokusehlelayo sengathi namhlanje into yinye ebesingayisho Jesu ngikhumbule masufike embusweni wakho Nkosi busise isilwa manje naphakathi ngikhumbule Jesu Sikhumbule Jesu sikhumbule uNkulunkulu wethu sikhumbule Dala wezulu sikhumbule Baba sikhumbule sifethu wena Baba wena usabayiki inkinga wena kukho ngalungi wena iminyaka engafuleki sikhumbule namhlanje uBishop ngibingelele umama uBishop Jesu ngibingelele omengameli bonke nabefundisi bonke egameni leNkosi Jesu Kristu nebandla kaNkulunkulu lonke amen phansi kwamazwi
ayisikhombisa Amen. ezwini lesihlanu encwadini kaJohane 19 ivesi lika-28. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke, wathi ngomini. Bazalwane, uJesu la khona esefikela ukoma, ayibongwe inkosi, wayengomele amanzi, ayibongwe inkosi, adideka ayibongwe inkosi, amnikeza uvinika, kanti akamele uvinika, kodwa umele mina nawe, umele amabandla, umele thina ukuba sindiswe bazalwane, ayibongwe inkosi, ngoba kungenzeka ngithi sengigijimile iminyaka ngashumayela, ayibongwe inkosi, kanti kade uNkulunkulu wangishiya endleleni sengihamba ngedwa, ayibongwe inkosi. Ingakho uJesu ethi ngomile womele abantu abashiwe uNkulunkulu, ayibongwe inkosi, ngoba kungenzeka bazalwane ngithole sengilonli ngingedwa, ayibongwe inkosi, kanti uNkulunkulu usesukile kimina. Ingakho uJesu kumele samvele njengenkosi nomsindisi, ayibongwe inkosi, ngoba ngeke uzikwazi ukuma nasendleleni, ayibongwe inkosi, ungamemukelanga uJesu njengomsindisi wakho, ayibongwe inkosi, ngoba bazalwane akushumeleki nokushumeleka uma uNkulunkulu engekho phakathi kwami, ayibongwe inkosi. Ngala mazwi ukuthi inkosi ibusise, amen. Yiwolawa sithatha Ngiyathulisa baba ubishofu, mama ubishofu, omongameli bonke, abefundisikazi, ibandla lonke likaNkulunkulu, egameni elihle lomfeli wethu Jesu Kristu, amen. Izwi lesithupha esiza kulithola encwadini kaJohane 19 verse 29 no verse 30. Ofundela kanje, kwakubekiwe khona isitsha sigcwele uvinika, khona bathoma ilula ligcwele uvinika othini lwehisopi, balisa emlonyeni wakhe, wathi ukuba uJesu ewamukele uvinika, wathi kufezile, wakhebisa ikhanda, wafa linjalo izwi lenkosi, amen. Wasenzela
libingelele abefundisa omama. Amen. Ibandla lonke. Indawo yaseMatshana. Amen. Amen likaJesu. Hallelujah. Ayibonge inkosi. Amen. Ngivuma nomhlabeleli ukuthi usenzele umusa. Senzele izibele. Noma kwakunzima kakhulu. Kodwa wenzela mina nawe ukuba size silunge endleleni yethu. Ayibonge igama lakhe. Izwi bazamenikezwe lona kuthiwa bheka kwakubekwe isitsha. Ayibonge igama lakhe. Siphambi kwakhe sasigcwele uviniga. Babe sebeyasithatha basikhomothile basisa kuyena uJesu. Malibonge igama lenkosi. Sisitsha bazalwane ngiyasibheka. Ngiyawubona lo viniga. Ngiyawubona lokubaba phakathi kuwo. Ukubaba kwesona sakhe zakho. Kepha kumele samukele. Ngoba uvumile uma kuthiwa uzothunywa ubani. Wathi thuma mina ekubona emhlabeni wakunjani. Alibonge igama lakhe. Uma esesamukele bazalwane sitsha mase siphuzile uthi kufezile. Wasegelisa ikhanda. Wafa. Alibonge igama lenkosi. Ngizwe indoda isebuhlungwini ivuma ukuthi kufeziwe. Ufezile umsebenzi enguthunywe ubaba emhlabeni. Baphume ezonweni. Alibonge igama lenkosi. Ufezile. Alibonge igama lenkosi. Isitsha sigcwele uviniga siyababa. Isitsha sezono zami nezakho. Alibonge igama lenkosi. Kodwa ngoba ufuna ukufeza inkonzo ayithunyiwe kuthi kufezile. Amen. Utsho ngizomemezela Matshana. Alibonge igama lenkosi ukuthi kufezile. Ukuthi kodwa wazi ukuthi kuleyo mthwalo yakho. Ifezile. Bonge igama lenkosi. Kula nokhaya lakho. Alishiyeli njalo. Kodwa kufezile. Akuleka kwendoda esiphambanweni. Niwenzile umsebenzi opheleleyo. Amen. Ewe bazalwane. Inzo yami iyakhathazeka. Sengihambe kangaka. Ngihambe ngisibheke. Alibonge igama lenkosi. Ngithi ekuhambeni okungaka Nkosi. Kukhona sizohamba sibhekisa. Singabe enkulu. Kuba ucela. Wathi ngapha alibonge igama lenkosi. Ngoba sike singahlali ekholweni. Sihlale kusonteni. Alibonge igama lenkosi. Sihlale ebandleni. Kodwa uJesu namhlanje uzophelisa inkonzo yokuthi leyo mthwalo yakho seyifezile. Hamba wazi namhlanje ukuthi konke kufezile. Alibonge igama lenkosi. Noma uzohlangana nazo endleleni kodwa uzohamba wazi ukuthi konke bekuthwele kufezile.
Amen. Saze sabusiseka kwinyoka. Jesus. Saze sabusiseka emanjani. Hallelujah. Umsebenzi-ke wokufunda incwadi ngokaLuka 23. Ivesi yakhona u-44. Ivesi lesikhombisa elisho kwezitho. Ivesi lokugcina. Izinto zonke seyiphelelisiwe, seyiphelele. Yeah. Soqala ukufunda verse 4. Kungaba yihora lesithupha kwase kuba mnyama emhlabeni wonke. Kwaze kwaba yihora lesishiyagalolunye. 45. Kwafiphala ilanga, isihwenqo sethempeli sadabuka phakathi. 46. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Inkosi umsayibusise ukufundwa kwezithando. Amen. Ayibonge Nkosi. Amen. Siyabonga bazalwane egameni likaJesu. Bishophi, Mabishophi, omegameni bonke, abafundisi, ibandla lonke egameni likaJesu. Amen. Sesifike ezwini lokugcina. Amen. Amen. Okuyizwi isikhombisa. Ayibonge Nkosi. Amen. Yo Calvary. Yo
Amen. Sisezwini-ke lokugcina bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyafisa ukuthi bazalwane ngiqale kahle. Amen. Ayibonge Inkosi. Ngiyafisa ukuthi nje sizwane kuqala khona noma ungasangizwanga mase ngikhuphuka kube ukuthi ungizwile ekuqaleni. Amen. Yizwi lokugcina-ke leli uJesu alishoyo esewashilo onke amanye ngiyathembisa ukuthi ngizoba mfishane. Amen. Uma esewashilo onke lamanye ngifisa nje ukuqala ngithi uma uJesu eqala inkulumo yakhe uyiqala ngobaba. Nalama sesifika emaphethelweni uphinde uphetha ngayo ubaba. Okusho ukuthi kubalekile uma umuntu othi uyakholwa noma umzalwane ingabe bikho into ozenzela yona ngokuthanda kwakho ngoba yena uyisiqalo futhi uyisiphelo. Noma ngathiwa kwenzakalani phakathi ohambeni kodwa uma uqale ngaye it is guaranteed ukuthi vele futhi uzophetha ngayo. Manje akulula futhi akufuneki ukuthi uma uke waqala ngaye mawusubona izinto sengathi ziyabhetha phakathi nendawo bese uyakhwitha. Ungakhwithi uma uqale ngaye. Lelizwi likaNkulunkulu yena uAlpha aphinde abe uOmega. Ngamanye amazwi uma uJesu esitshela lamazwi ethi baba ezandleni zakho kubalulekile ukuthi kumuntu okholwayo noma ngathiwa kwenzakalani kodwa angakhohlwa ubaba yiba nobudlelwane noNkulunkulu. Manje-ke sibheka indaba-ke yesandla bese ngihlala phansi. Ayibonge Inkosi. Ilizwi kaNkulunkulu uJesu wasememeza ngezwi elikhulu wathi baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami khoma wase eyafa. Ayibonge Inkosi. Wathi meqeda ukumemeza wase yafa. Manje-ke ngibheka indaba yesandla ngivumeleni bandla likaNkulunkulu ngibheka ukuthi isandla somuntu asifani nesandla sikaNkulunkulu. Ukhona umehluko phakathi kwesandla somuntu kunesandla sikaNkulunkulu. Sike sabona izwi likaNkulunkulu lisitshela ukuthi maqeda ukudalwa nje kwase kuba khona amadoda amabili uKhayini noAbela. Alibonge igama likaJesu. Lelizwi likaNkulunkulu wathi esesuka lo munye waba nomona wasebula lo munye okusivezela ngokusobala ukuthi isandla somuntu asisoze safana nesandla sikaNkulunkulu. Ingakho kubalulekile ukuthi umuntu ophilayo abheke ukuthi ubekaphi umphefumulo wakhe awube sezandleni ezifaneleyo. Ayibonge Inkosi. Isandla kuphenduka ngisho isandla zabantu obethembileyo. Ayibonge Inkosi. Kuke kwaphenduka uJuda Iscariot ekade hamba noJesu ibanga elide wathi lo engizomanga uyena yena impela wadayiswa izandla okuyizona ezimethembile. Izandla zomndeni ziyadayisana, izandla zabantu ziyabulalisana kodwa sikhona isandla sikaJesu. Uthi baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Ngabe wena okwakho kubalulekile ukubeka kubani? Ayibonge Inkosi. Wena okwakho kubalulekile ukubeka. Simuza uDavide ebhala ethi vele kuhlukwele esandleni sikaNkulunkulu kunokwele esandleni sabantu. Isandla. Ayibonge Inkosi. AbaJuda bahambe naye yibo abamlimaza uJesu. Lezo zandla zabaSadusi izizandla ezamlimaza uJesu. Ngakho bheka mzalwane wasekhaya ukuthi isitho zakho uyibekephi. Ayibonge Inkosi. Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wakho. Awubuze bakhona ukuthi izinto zakhe ezibalulekile uyibekephi. Ziphi izinto zakhe ezibalulekile? Ngoba unemali yakho isebhange, unamafa akho akumeli wakho, unewili yakho esidelini ukuthi mhlawumbe ungasuka. Awuyaqinisesela ukugasuka. Mhlawumbe uNkulunkulu ekukhumbula uyazi ukuthi izinto zakhe ezibalulekile zigcinwephi. Ayibonge Inkosi. Umphefumulo wakho wethembe ngobaba. Ayibonge
Ayibonge inkosi. Ayibonge igama lika Jesu. Manje kuhle ukuthi bazalwane sesivala umuntu akwazi ukuthi isandla sikaNkulunkulu sitemfesayo. Ayibonge inkosi. Isandla sikaNkulunkulu simdedela umuntu. Amen. Amen. Baba ezandleni zakho. Ngiyawubeka umoya wakho. Baba ezandleni sekwenzekile konke. Okunye kwakhe akungisizanga. Kodwa nansi into ebalekile futhi ukuyiphilisela kuyo. Ngiyabeka umoya wakho. Asibuyele bazalwane. La uNkulunkulu sizwe afika profeta aphilisa abantu. Swezwe mayisebuya. Ilizwi baba sashumayela egameni lakho. Asibabekanga yini izandla abantu baphile egameni lakho. Bese athi hambani ngokuba nginasi. Ngokusivezela ngokusobala. Ukuthi kuyenzeka. Ukwenze konke kwenzeke. Kodwa umoya wakho ungekho. Umnini wayo. Yenzeka uzihambe neminyaka. Uthi uyakholwa. Ugqoke yona izevatho. Kodwa umoya wakho ungekho. Umuntu owunikayo. Befuna kubeke. Ayibonge inkosi. Lokhu sashumayela ngokushumayela. Kodwa ngoba propheteka. Hlabeleleka. Ayibonge inkosi. Awangivale. Angivale ukuthi uJesu wabona kukuhle. Ukuthi awami umphefumulo. Angubeke uNkulunkulu. Ayibonge inkosi. Uthangiswa nje kancane. Ethi uma ubeka umphefumulo wakho kuNkulunkulu. Kuba khona izinto ezisuswayo. Izinto ezizalwayo. Ayibonge inkosi. Uma umphefumulo wakho usubeka ezandleni eziphephile. uNkulunkulu wethu uthembekile uyakufundisa. Athi impakamiyeke manje. Ayibonge inkosi. Ngoba umphefumulo wakho usezandleni eziphephile. Ubekwenza kuluphakeme kangaka nje. Inkinga yakho umphefumulo wakho ukwendleleni. Noma endaweni efaneleyo. Uyazwa ukuthi awubabingeleli bonke. Unabathina babingelelayo. Unabathina abaqoqayo. Kodwa uthi uyakholwa. Kanti ke umphefumulo wakho awukho esandleni ezifanele. Iyafa impakamo. Kufa ukuzazi. Ayibonge inkosi ukuthi mina ngizalwa usibani bani. Ngoba lento ayinaki ukuzalwa. Ayibonge inkosi. Sonke sihlanzwa ngegazi lika Jesu. Bese siba into eyodwa. Ayibonge inkosi. Noma ngathi uvele emndenini oqabileyo. Noma ngathi uvele emndenini onakho konke. Kodwa umoya wakho uyayidinga isandla kaNkulunkulu. Baba esandleni zakho. Noma unemali awuzuyithenga izandla kaNkulunkulu. Ngoba sisesikhathini la khona uNkulunkulu abazalwane ebabusise ngakho konke ababekufunekela. Okungeyona into erongi. Kodwa manje inkinga ukuthi bawusunakho. Laba bakuthwalile baya nabo uNkulunkulu. Laba bahambe nabo bangabi nabo. Kwenzenjani ngabo? Usabakhulumisi. Abasakwazi nokungena kwakho ngoba usuphakeme kakhulu. Ngiyawubeka umoya wami. Hayi, uyabeka umoya kaNkulunkulu noma usunakho konke. Uyabeka umoya kaNkulunkulu noma usuyibona usunapha esitebhisini. Uyabeka umoya kaNkulunkulu noma usuyibona usugcotshwe kakhulu kunabanye. Uyabeka umoya kaNkulunkulu noma usuyibona ngathi wena ungcono kodwa umoya wakho awuhlale ezandleni ezifanele. Ayibonge inkosi. Amen. Khuluma kahle ngikhuluma nabazalwane. Ayibonge inkosi. Siyokudla ngithi. Ayibonge inkosi. Mase sidla uyambona nje omunye ukuthi lo mzalwane akanawo. Kodwa ukwazi ukunika imthaza cele. Ayibonge inkosi. Kodwa kathi usesiphambanweni. Umoya ubekile uNkulunkulu. Izinto akayithelwa. Ayibonge inkosi. Ngoba uya-understand ukuthi ukungena kwami
akusoze kufana nokuphuma kwakho uphela umoya mawusezandleni uyazi ukuthi sibusisiwe esiphayo unesandla ubekephi umoya wakho ayibonge Nkosi ngoba wena wazalelwa ebandleni ayibonge Nkosi abafikayo abekho ayibonge Nkosi mhlawumbe uzalwa umfundisi abangazalwa befundisa abekho ngcono yena ngomfundisi umoya wakho uyayidinga isandla sikaNkulunkulu ayibonge Nkosi umoya wakho udinga isandla sikabani lapho ngizofuna abantu babhishophu abathi mina izandla umsebenzi ongiphe wona uletha esandleni kaNkulunkulu ngoba abaningi ababewufuna bawutholanga for the fact yokuthi wawuthola kuwumusa kaNkulunkulu manje-ke musukwenze ngathi ungcono ukho hayi izenze ngathi baba esandleni sakho ngiyawubeka umoya siye esikhathini sika-Antichrist ayibonge Nkosi engikhuluma ngathi umuntu kumele indlela yakhe ayihlele ukuthi uyingqindi noma uyisibhekile ayibonge Nkosi ngifisa ukuvala kanjena-ke before ngibize altar call sizwe uprofethi kaNkulunkulu amen uthi umprofethi kaNkulunkulu uthi uNkulunkulu mayekhuluma naye uthi sinjengobumba esandleni somuntu amen njengani bazalwane esandleni sikabani uyabona ukuthi uyasidinga isandla sikaNkulunkulu manje sinjengobumba esandleni somuntu athi umbhali lonakala inkinga lusesandleni akusho ukuthi kuhle ungakwenzeka izinto yiphela ziphela usesandleni ukuze ungayibulali kuhle ukuthi izinto bayiphethe ziphethe usesandleni akuzohlezi kodwa inkinga ukuphi ukhona yini esandleni amen amen waphela siba kumkhethe sabatheni uma libalela kuphela siyanoma kunetha ayibonge Inkosi ngoba siqonde mamkundla ukuthi ngenzeka khona kube khona konakalayo ayibonge Inkosi ngenzeka kusasa kusumzali kuthiwa akekho ngenzeka kusasa kusekuthiwa ingane ayikho kodwa into ezokwenza ukuthi uhambe ngendleleni umuphe ayibonge Inkosi umphefumulo wakho usezandleni bandla likaNkulunkulu uJesu umnini mandla onke uJesu indodana kaNkulunkulu wabona ukuthi nami kufanele ukuthi nowakuphefumulo ngusesandleni amen konje wena wakho uyiphathele ayibonge Inkosi ngimelane nabazalwane abaphakemeyo babukhaya ayibonge Inkosi ngimelane nabazalwane abanjani bazalwane ayibonge Inkosi othi uNkulunkulu beseyibone nakho ayibone ngcono manje useJesu naleyo mpakamo ayibonge ngoba phela impakamo iwukufa amen ngoba noma ususendaweni yokusizakala ithatha ikubeke lapho ayibonge Inkosi ahlabelele baqimba babona abanye bekhala uzubabuka kanje uthi bathi bayini bakhalelana kanti inkinga basesandleni bayazikhala le ndawo efanekayo manje wena ukwazi phela ukukhala ngoba uyaziwa phezulu ayibonge Inkosi
Udinika sakhewo. Sonke lisapho. Baba. Esandleni sakho. Bayibonga inkosi. Bawukwathi akujike nje ikhona. Ngithi angimazi uzakhewo ukuphakamisileyo. Angimazi uzakhewo ukwenza ube semthini. Kodwa namhlanje umlethe kuJesu. Mhlawumbe uNkulunkulu ubusise ngey'ngane ey'sebenzayo. Ayibonga inkosi. Zanayo yonke into. Dilika zakhewo. Dilika zakhewo. Baba esandleni sakho. Ngiyawubeka. Angifuni abantu nje. Ngifuna umuntu othi mina Nkosi. Yebo umoya ngizokubeka. Sisesikhathi laba bishop. Singabantwana sibahlupha abazali bethu. Ayibonga Nkosi. Sisesikhathini la khona abazali bakhale ngenxa yethu. Ayibonga inkosi. Ngifuna ukuzokhuluma nabantu abasha namhlanje. Ozothi yebo sengikwenzile konke. Kodwa namhlanje ngiyafisa ukuyiletha uNkulunkulu. Ayibonga inkosi. Awu ngihambela ububoyise. Bantwana. Usoyisulwana. Sasale sasile. Sabakusona kantonga ikhoma. Kepha ngiyabenzela umusa. Abangithandayo. Bese bayidini. Baba esandleni zakho. Ngiyawubeka umoya. Akaze kube nje. Kade ngirayithona lo. Kodwa kuvele kwasitha nje esikhaleni. Woza uNkulunkulu. Ayibonga inkosi. Sisemsebenzini. La khona umuntu usebenza naye kanti akafuni. Mlethe uNkulunkulu. Ayibonga inkosi. Ngifuna labo bantu abathi nakho umndeni wami. Ngizanawo. Mhlawumbe abanye bayigqoka yona ijoyini. Kodwa bamamkelanga uJesu. Ayibonga inkosi. uJesu uyindlela. Uyiqiniso. Uya nokuphila. Akekho. Uyaqaba ngaphandle kwakhe. Akusiyi Jerusalema kusakubaba. Umuntu uKristu Jesu. Ayibonga inkosi. Usuhambile iminyaka. Benzeka futhi ukhona. Uhamba iminyaka. Bese ubudlelwane buyanqamuka. Ayibonga inkosi. Bese kuba ukuthi uku-7th floor. Ayibonga inkosi. Awufuna ukubuyela. Ukuthi engathi connection yami noNkulunkulu lahlekile. Usuhamba nge-experience yakho. Ngoba uyakwazi wena ukwenza. Baba ezandle ngifuna labo bantu. Babe babili. Ayibonga inkosi. Abathi baba ezandleni zakho. Ngiyawuletha umoya wami. Abathi kuba nomndeni wami. Ayibonga inkosi. Amen. Ukusho lento ke bamcela. Ukuthi abantu. Uthi umuntu wazothina abantu. Ngoba ngiyaziwa. Ayibona ndaba inomuntu noNkulunkulu. Yabona ngoba ngilana nje angazi kuzogoduka nini. Ayibonga inkosi. Kube kusukela ngaka namhlanje. Next week kuyofihlwa mina. Kodwa kuhle. Uma ulindela yonke into ubudlelwane. Bukhona phakathi kwakho noNkulunkulu. Ngifuna abantu mina Nkosi uJesu. Ngiza nomndeni wami. Mina Nkosi uJesu. Ngiza nezingane zami. Mina Nkosi uJesu. Ngiza nomsebenzi. Mina Nkosi uJesu. Ebranchini engikhonza kolokusaba bawu4. Namandla ayikhulu. Nathi branch ngiyayiletha ezandleni zakho. Nasi sifo Nkosi uJesu. Sehlala iminyaka. Asiphele. Siyababulala abanye wena ukafi. Ngoza kuJesu. Izwi la ihlabi izwi. Yo yami. Hallelujah.
Hayi uNkulunkulu othandekayo, uNkulunkulu washona amandla. Singenze lutho uthe wena Nkosi Baba usibekile, Baba ngaphambili nangemuva wasibuyela. Baba Nkosi wabeka isandla uNkulunkulu wethu onamandla phezu kwethu. Namanje uNkulunkulu wethu onamandla namandla khona bakho Nkosi. Baba Nkosi balethe uNkulunkulu wethu umoya wabo. Baba Nkosi namandla esandleni sakho. Baba uNkulunkulu wethu akekho kuye. Baba Nkosi babuya noNkulunkulu wethu namandla. Baba Nkosi namhlanje Nkosi ekonzweni esiphambanweni. Baba uthe wena Nkosi kuphila ukusondela esiphambanweni. Simamazela kizama mdala wezithu. Baba Nkosi abantwana bakho basalekile Nkosi emakhaya. Izifo zonke uNkulunkulu wethu namandla. Imimoya yonke uNkulunkulu wethu namandla. Bakusho Nkosi namandla abanye abasebenzi. Siyathandela UNkulunkulu namhlanje